Sanibonani babukele emakhaya igama uwandile wakasibiya isidudla senini sithandayo esimnyama njengoyisi. Sanamukela namhlanje ku channel yenini ithandayo uLundi TV kwi-show yenu futhi enithanda ukudlula wonke iCrush yami yakudala. Njengoba nazi ke ukuthi kule show iCrush yami yakudala kuyaye kube nomuntu oyaye asibhalele sinombhali nombhalelo. Umbhali uyaye asixoxele ukuthi kahle kahle yena unegwababa. Uyakubeka nje kucaca ukuthi hayi uyasaba ukushela manje ucela simsize singenelele na umuzi wako kufadala labakithi ungenamuntu ozomvusa. Lo muntu ngophethe egaba namhlanje sinobhuti wethu uLungisani uyena kozothatha sibeke ukuthi kahle kahle yini lamenza sabushela into ngangaka. Kodwa msabona. Ngoba sisitsha. Ngiyaphila njani? Ngona. Cela nje bathi abalibukela ukuthi ubani uphumaphi before nje siyabona njalo. Oh ayibabukela igama Lungisani. Kumala idubeni. Ya empale isithandwa sami eshoot on TV ngoba phela sengiyahluleka ukuyibamba. Yeah. Nizwe uyahluleka ukuyibamba bakugele. So ngicela ukubuza kodwa isithandwa sakho siyazi ukuthi kuthiwa uAyanda. Uchazile futhi kabanzi ukuthi kade wanithanda. So ngicela ukubuza nje kusithatha usibeke ukuthi yini lengaka ngoAyanda yenza ukuthi ungakwazi ukuthi ngisho usumbona umchazela ukuthi kahle Ayanda bethu bheke ngicela. Abona sizwami Ayanda Ntombi eqotho yabo iphethe kahle nokubele yabo yahlonipha yasina emakhaya ntombi nje webona ukuthi ntombi ntonje umuntu ongawazi ukuthi umama sekhaya no ngiyezwa ke manje njengoba uthi uAyanda kwiCrush yakho yakudala ingabe inhloso zakho zinhle noma ufuna ukukhipha nje lento ebena ngaphakathi wazi ukuthi nje usukufezile from inside lapho sekusele ngakuyena uAyanda isithando sami yabona iCrush sengibena isikhathi eside yabo akusikuthi ngiyadlala bekuthiwa bekuyini bathi yini ngesiZulu last ngesilungu hayi bekuthiwa bekuthiwa bekano ngabe kade kodwa ayida sempele 7 years manje ngizobuza ukuthi lo ngabe ukuthi kungaphatha kanjani uAyanda manje ngafika la athi ngoba kade wangcina futhi ngiCrush yakho yakudala ngishadile nengane zokuthi nginomuzi wami inkalaka kodwa singabona phela senza kanjani umfazi womuntu umfazi wami hayibo nangoba babukela uLungani walotsholelwa ke yena so babukela ngicela nihlale nithamele uhlelo lenu siyabuya after the break with uAyanda sizomuza ubhuti ukuthi uzibuya kanjani asazi ukuthi uAyanda yena uzizwa kanjani stay tuned to find out.